sanibonani, igama lami uTumi Ngwansuntsha. Ngisebenza lana ngamakhanda abantu, ngenza ama hairstyle. So ingoma yokuqala is about inhlupheko ne. Inhlupheko ngizoyirate 10 out of 10. Uthena ngipho 10 out of 10 ngoba ikhuluma ngezinto esihlangabezana nazo, inkinga like esibhekana nazo. Noma ngathiwa emafamilini khona abantu asebehambile sekwasala ingane zodwa, but kunaleyo nto leyo nje ekhuluma ngesimo esibhekana nasemakhaya. First line. Yeah. It is so deep. Trust me. Kunembokodo eziluphathe ekhaya engifisa idelete. Ngibingelele kakhulu nokuthola lithuba leli. Igama lami nguAyanda Washabalala, ngelobuciko uTJ TJSA, umculo engiwenza iAfro pop, amapiano, ihouse. So kuma social ngiyatholakala kuFacebook, Instagram na kuTikTok. So bese ngibuya kule kwiscale kilokho ingoma leniqeda ukuyilalela, nginikeza nje u10 out of 10. Yes. And reason being uzweni noma ikupho okuchazekile o sound wise, lyrics. Ama lyrics are right kakhulu futhi bese kuba inelo cause sound yakhona quality clean 100%. Ama vocals nje are right yonke into. Futhi siyabonga kakhulu ngane kwethu. Sicela ke nimlandele kuwo lama hangings awashilo. Siyabonga bafu. Ngane kwethu. She's an art person. Art person. So Genre yakuthiwa yini? I haven't figured it out. I think It's a new genre. I think I would It's a say new one. yes. It's quite nice. It's not a new one because it goes in a lane yabo. R&B sort of soulish. No, Afrobeat Afrobeat. Yes. and urban, something urban Yes. about it. Yeah. Already ihamba kuma lane wabo Mnqobiyazi. Yeah. Nje lapho. I will name it. We'll name it. Asiyazi Afrobeat. Afrobeat. Yes. Then track number 2 imalana nothando. Ngizoyinikeza lapha ngayinika u10 out of 10 nayo. Ngoba lapha nama usiyabheka ikhuluma ngokuthemba ukuthanda umuntu umthembe at the end of the day akushiye. Kumelana nje nobuhlungu mangibheka mangilalela, so nje ngizoyinika out of 10 uthola u10. Round of applause. Siyabonga kakhulu. Yilokho nje kuphela. Iyatholakala ke kuma streaming platforms onke akhona online ingoma ke. Or YouTube kanti Everywhere. When Spotify, iTunes, iBegvillian igama le artist, iBegvillian. Inspired by iDoropa, Begvillian. Hayi siyabonga kakhulu. Awesome. Ngithi mina into engiyaziyo ngami, I have a very good ear for good music. And what I'm hearing la, I'm very happy. And kuyayizwa the deepness of the song. You can feel the emotions of the singer and the thoughts of the writer of the song. Uyakhona ngitry ukunibonisa ukuthi it takes yenza umqondo wakho uvakashe ube seyinyaweni ze-writer wayicabanga nezebhala lento, ube seyinyaweni ze-singer ukuthi the time eyicula, the emotion, what was happening. So nje wow. Okay, so the first track it's Imbokodo on a scale of 10. And what reason yakho uzoyichaza first now? okay nginika 9. Imbokodo you give it 9. Okay. Yeah, then the second one nginika 8. Okay. Why 9? Imnandi.
Oh, Imnandi. Okay, siyabonga nilandele ke lapha kuma platform online stores iBergville Forever, iBergville Izimbokodo.